Thank you, Jesus. Hallelujah. Amen. Bheka kimi ngasemnyango. Ngingongotha. Umuntu enza izwi lami. Avule. Mina ngiyangena. Ngihlale naye. Ngidle naye. Amazwi lawa aphume emlonyeni kaThixo nakulesikhathi yemntaka baba uthandiwe namhlanje wena ozona amazwi ukuba ungayenzi lukhuni inhliziyo yakho. Thatha inhliziyo yakho uyivule uYesu ukuba uyesakele ahlale kuwe abuse kuwe. Wena ngumfanekiso kaThixo. uThixo wakwenza ngomfanekiso wakhe. Wayesephefumulela umoya wakhe kuwe ukuze wena ube ngumphefumulo ophilayo. Lo mzimba wakho igabisa ngawo eqhenya ngawo uyithempeli likaThixo. Wenziwe uThixo. uThixo uyakubumba esini sikamama wakho. Wakubumba wakwenza. Namhlanje iqhenya lo mzimba. Namhlanje lo mzimba usuthi uyawuthanda ubhika ngama-makeup ngodala uwenza zonke izinto uyawoda uwenza zonke izinto wenza wonke amanyala wenza zonke izono uyawurafaza umzimba kaThixo. Yemntaka baba usoma wedwa bangasekho abangani bakho phambi kwesihlalo sokwahlulelwa uyobasimbele wedwa ulanda ngendaba yakho ukuthi udlaleleni ngethempeli likaThixo na. Ngathi sengafa ngayisogweni, ngathi sengafa ngidlala ngethempeli likaThixo, ngidlisa into engadliwa, ngiliphemisa, ngilenza yonke into, ngiliphuzisa, ngilenza yonke into. Ithempeli likaThixo ngalibhala abathathusi, ngenza yonke into ethempeli likaThixo. Ngangisesogweni, ngangihamba kuyolanda ngempilo yami ukuthi ngiyenzelele lento ethempeli likaNkulunkulu na. Wemntaka baba usoma wedwa. Baba ngasekho othomi bakho. Baba ngasekho abahlobo bakho. Baba ngasekho abakithi uyobuwedwa ehlalisobukhosi ubuzwa ukuthi awuzwanga na. Ngifikile basakhane ngithi wozani kuYesu uyaphilisa. uYesu uyindlela uyisango. Akekho ongeza kubaba ngaphandle kwakhe na. Jesus. Usilanda wedwa. Ngoba siwedwa ehlalisobukhosi. Usemnandi emhlabeni usatamasa. Usenza yonke into ayithandayo ngethempeli likaNkulunkulu. Kodwa Yesu usuku la uyoma khona wedwa. Osuku lokwahlulelwa kwakho konke okudaliwe emhlabeni. Bonke abadlala ngomusa kaNkulunkulu basezowahlulelweni kokulahlwa. Uyofisa ukuphenduka kuthiwa sekuletha badlala ngomusa emhlabeni umusafunyanwa. Ebazalwana abangadlala ngomusa namangadlala ngomusa kaThixo. Ngizenzile izinto ezimbi ingakho ngishitha ngizile zokwahlulela. Kodwa ngizokufakazela ukuthi uJesu Kristu uyaphilisa. uJesu Kristu uyasindisa abafowethu. uJesu Kristu uyakhulula abafowethu. Hallelujah. Akwenzile umntwana wakho phathi indaba ezimnandi. Hallelujah. Manje bafowethu into eyenza ukuthi uJesu athumela abantu ukuthi bazohlumela kule ndawo ingoba lapha kuverse number 10 chapter number 10 kuJohane uthi isela alizi lingazili zobulala nokutshontsha nokubhubhisa. Hallelujah. Usathane isela makhulunywa ngesela akhulunywa ngosathane. Hallelujah. Umkhohlisi yokendala nodrago. Hallelujah. Amadimoni akhe uma eza empilweni yakho uzele uzotshontsha ubuthixo kuwe bese uyakubulala ekugcineni. Akadili lapho bese uyakubhubhisa emalanga nomlilo empethwini ezinkulu njengobhanana. Ushiwa magundane, ushiwa madimoni ehlaba ngezinto ezithile esihogweni. Ngakho uJesu uthi mina ngize kuba benokuphila. Nanti bayizelo Yesu emhlabeni ukuthi abantu bakaThixo babe nokuphila, babe nakho kuchithime. Hallelujah.
Thatha uYesu mntaka baba musukudlala. Jesus. Hallelujah. Lento siyenza lana ngathi imidlalo namhlanje, kodwa leso usuku la uyofisa khona ukuphenduka, uyobe suwedwa mntaka baba. Nanti ithuba, nanku uYesu kumnyenga ekubizele ekuphileni kwenguna phakade. Jesus. Funa inhliziyo yakho, kwayenza ikhulu inhliziyo yakho, Jesus. kwayenza ikhulu umphefumulo wakho, yamphefumulo onayo. Phenduka, phenduka, phenduka. uYesu Kristu uyabuya. Phenduka, uYesu Kristu uyabuya. uYesu Kristu uyabuya. Sezokhala ikilondo, sezokhala masinyana. Thatha uYesu, bheka umnqamlezo abothelwa kuwe. uYesu Kristu inkosi namandla. Thatha uYesu, ungafeli emanyaleni, ungafeli esonweni, ungafeli kule mpilo ephilayo, Oh, Jesus. ungafeli ezandleni kaSathane. Jesus. Babusisiya abafele enkosini, Jesus. woza kuYesu kuthi kufika usuku lokuva lukufikele kahle noYesu phakathi kwakho. Hallelujah. Thatha uYesu. Hallelujah, Jesus. hallelujah, Amen. hallelujah. Nanti ithuba, nanti ithuba lisekhona. Hallelujah. Ungaplaneli ngamso kabayilazi ikuphatheleni. Namhlanje mawulisa izwi lenkosi, ungaqinisa inhliziyo yakho. Thatha isigqibo ngempilo yakho. Hallelujah. Bazalwane, angazi noma ukhona yini lapho lapha endlini usilisi likaNkulunkulu ake uphume lapho khona uze kule ndawo sike sokhuleka nawe mntaka baba. Kungenzeka unezinto eziningi ezikuhlasele, mhlawumbe ziyidakamisa, ayisayekeki. Ufakazi ngena kamnandi edakamisweni, ngangena kamnandi ngaqala ngathatha icuba, ngasoka icuba ngena kwinkantini, ngasoka inkantini ngajula, ngenza izinto ezifana emhlabeni. Emntaba ngumfakazi nawe namhlanje ungathatha isiqubo ngempilo yakho, umamukele uJesu. Sondela la ukhona uzoyithathela uJesu, sondela ukhona uzothathela kumusa. Jesus. Ngena ngesango, Hallelujah. ngena ngoKristu Jesu, ngena ngesango. Ungasabi abangani bakho ukuthi bazothini, ngoba kuyenzeka ubheka abafriend akho bazothini. Kanti uzoyimela wedwa bosala emhlabeni bayogcina amagugu emathuneni bathi amagugu alelizwe ayosala emathuneni. Kofika isikhathi sokucula amagugu useyi-one, makade uyidinta bazoshaya ibhunda basiphinda iy'moto baqhumisa ibhamu, wena ulale wedwa phansi kwendwaba Jesus. ngoba suwedwa. Hallelujah. Inyama isibuyele emhlabathini la yavela khona. What about your soul? Oh, Jesus. What about your soul? What about your soul? Mawufa uthi uNkulunkulu umphefumulo onayo uzemva. Oh. What about your soul? Cabangela umphefumulo wakho mntaka baba. Macabangela inyama lesikhohlisayo lento lena, ikogogo lento iyafa, yangcwatshwa, ishona phansi, incojwa amakhaskethi, incojwa amabhokisi, iyolahlwa enye, iyoshiswa enye. What about your soul? Mawubiza umphefumulo wakho kuwe, Jesus. akukusiza lutho. Drive a BMW, drive a Range Rover, drive a Bugatti, drive a Lamborghini, drive a Ferrari aziwa ngakini ukuthi nemoto ebizayo akusizi ngalutho konke kuyasala emhlabeni. What about your soul? What about your soul? Makufika usuku lokufa uzosapha lomzimba odlala ngawo, Jesus. uzosapha lomzimba odlala ngawo. Udlala ngengane zabantu uyihlehle amasokisi. Uyokwenza njani lo mzimba uma subizwa kuwe na? Uyokwenza njani masubizwa kuwe lo mzimba na? Shintsha abafana, hlala abafana badlala ngawe, bakushintsha abafana sebeyakwazi endaweni engakini ukuthi wena unjani. Oh, Jesus. Bayakutesta badlala ngawe, bafundela ukudrayiva, wena u-driving school yabafana. Jesus. Phenduka, phenduka, Jesus. phenduka. Hallelujah.
Suka sona ziyamanyaleni. Jesus. Oza kuJesu ophilisayo. My God. Oza kuJesu osindisayo. Jesus. Hallelujah. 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 Musuhlala ngethempeli kaNkulunkulu. Musuhlala ngethempeli kaNkulunkulu. Musuhlala ngethempeli kaNkulunkulu kangaka wena. Wena usayisola masinyana. Ungalibali lomhlaba usuku lokufa alubikela uphethele ukuthi ngiyabukeza kuwena. Lufika nje ngesela. Lufika ungalindele. Lungisa indaba yakho noJesu. Lungisa indaba yakho noJesu. Hallelujah. Olungisa indaba yakho noJesu. Olungisa indaba yakho noJesu. Olungisa indaba yakho noJesu. Kona manje, kona olungisa indaba yakho noJesu. Kona manje, olungisa indaba yakho noJesu. Olungisa indaba yakho noJesu. Kona manje, kona manje, manje, kona manje, kona manje, manje, kona manje, kona olungisa indaba yakho noJesu. Kona manje, kona olungisa indaba yakho noJesu. Kona manje, olungisa indaba yakho noJesu. Isikhathi sokulungisa simanje, sikhona manje. Isikhathi sokulungisa awukwazi ukuthi ngiyolahla izono bese ngiyamlandela, kodwa uyamlandela uza nazo izono zakho, yena akwethula umthwalo, akwethula umthwalo bese uhlabelela uthi uvalo lwami lwaphela, wavusa umoya wangethula umthwalo ngomthathiyane. Ukwenza manje lokho, ukwenza manje lokho, umlandele eduze athi bayihlabelela. Hamba noJesu, hamba noJesu indlela yonke. Hamba noJesu, hamba noJesu indlela uhambe naye, umlandele eduze. Bambana noThixo, ungafele emanyaleni, ekhona uYesu ophilisayo. Ungafele emanyaleni, ungafele esonweni, ekhona umhlengi, ekhona umhlengi. Hallelujah. Thank you Jesus. Sesiyathandaza egameni likaJesu. Egameni mayekhona ofuna ukwamukela uYesu, angaphakamisa isandla sakhe la ikhona khona. Phakamisa isandla sakho la ukhona khona. Siyancenga mntaka baba, sincengela ukuphila kwakho, sincenga umphefumulo wakho ukuba ungayi esogwini. Siyancenga umphefumulo wakho ukuthi ungayi elangabini lomlilo.